Awukazi mina unika umkakhe angifonele bese ifoni yami iba right ngoba awungeka ifoni yami ayithatha inkinga yayo ifoni yami ima wemkhizi uthini uthi uma ngabe kungifonela kuyindoda uthatha inamba yakho unika umkakho noma intombi yakho ingifonele ngoba wena uma indoda ifoni yakho ayizongena efonini yakho. Hayibo lento sile eMalisburg osagcwele kade kwenze njani chaza khabazela mina indoda lendoda mayifuna ukufonela mina ayothatha inamba yayo inike izitombi yayo noma umkakhe ukuze ifoni yayo izokwazi ukuthi irejisteke efonini yami ingene ngoba ifoni yami ayithathi inamba yendoda. Nakade ufunani kuwena? Wena ezobusho ukuthi ufunani kumina ngoba nginendaba nendoda. Hayibo Nakade nendoda. anginendaba nendoda ngiyifonele futhi indoda anginamsebenzi kodwa uma ingafonela umama inamba yami iyashesha nami ngiyashesha ubaba. Hawu